Mama ngiyaxolisa umfana bengimthanda manje ngicela ukuthi wengane. Uzongisindisela onodoli bey'dwedwe emini bebathi. mama ngicela ungenzela i-favour bandla. Ima nge-favour, ume nge-favour, ima nge-favour. Walotsholwaphi ingane ndini? Mama ngikaze ngilotshole kwakuyinto eyiphuthuma ukuthi kumele sishade. Manje ngicela ukuthi wazinikela ebafaneni, uhamba upheca iy'nkopho uy'nikele ebafaneni mahhala ngoba behambe e-South Africa. Uma ehambile kwakuzofa bani kona? Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje washo sisi omncane uthi unemfihlo afisa ukuyidalula kuma wakhe. Sawubona njani? aphile njani? Ngiyaphila. Ngicela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kule ndawo. Abingelela ababukeli emakhaya. Ngiqhamuka endaweni yaseBhamshela. Qhamuka endaweni yaseBhamshela. Ubekwa yini la namhlanje? Ngibekwa inkinga engibhekene nayo ukuthi sengifisa ukuthi ngiconfess kuma wami ngendaba yami yokuthi sengishadile kodwa yena akazi. Okay, awuqale ekuqaleni-ke before size sifike ekutheni nashadana. Kwenzakalani ukuthi ugcine kanje? Shuthi ngahamba ngayosebenza kwenye indawo nje. Leyo factory egcwele nje abantu bangaphandle. So sasola imali engafani bona bebehola nje imali ethe xaxa cause babethunga thina sasenza lo msebenzi wokuclean. So ke bona ngathandana nezayizayi. Leyo zayizayi ke lagcina selibona ukuthi ke nalo lifuna ukuthi lifole ngaphansi kwesithizina la eSouth Africa. Lase lathi icela ukungishada. Anti vele nami ke vele ngiyalithanda ke. Ngase ke ngavuma. So vele kwakumuntu oyithandelayo yena. Yebo ngangimthanda. So wasuyavuma. Awungavuma. So kwenzakalani like phela kuyalotsholwa kwaZulu kwenziwa yonke leyo nto? Asibange sayina ke ngisho indaba amalobola ngoba sasesijahe ukuthi nje asingishade nalento ukuthi vele sekuthiwa bazoxoshwa endaweni babone ukuthi vele kumele kube into yamanje. So umuntu onjani ke lo muntu wakho? Umuntu right onothando onekena yonke into. Abantu bala eSouth Africa abakwazi babengakwazi abakwazi ukunikeza lento engiyithola kuye. Umuntu angaphandle. Okay, wakuphi nendawo yena? Wasemalawi. Wasemalawi. Okay, so manje ke senidecide ukuthi niyashadana nenza yonke lento lena ngoba usuthi ufuna ukutshela uma wakho why usufuna umtshela uma wakho? Ngoba ngiyabona ukuthi lo muntu manje siyaqala usenokungihlukumeza yonke into usefuna ukungiphatha usefuna yonke into ngizwe ngaye. Usefuna uze ngaye. So kuba usakuphethe kahle ngaba umtshela uma wakho? Hayi ngabe angakacabanga ukuthi ngimtshele. Uma wakho umuntu onjani? Uma wami umuntu othethayo ongazwa nje lento ebhedayo. Umuntu nje kanjalo. So ekhaya uphuma ekhaya elinjani? Hayi ekhaya ehloniphekile enayo yonke into enempatho nemfudumalo. Yini ndaba phonga umdivorce lo muntu angaphandle mawukuthi anisazwani? Akafuni ukuzwa lutho akezwa mshini. Ufuna nje lento ayifunayo njengamanje akasafani nakuqala. Akasafani nakuqala. Nina zingane? Cha basinazi kabi nazo yebo. Oh kuhle kungcono. So uyazi ukuthi kena uzela ka Black Life uzoconfessa kuma wakho? Cha akazi. What if uma wakho engayingeni le ndaba ethi kena akahlangene ngoba vele akatholanga lobolo akatholanga lutho? Angazi yithi ngenza kanjani kodwa bengifisa ukuthi lento agcine eyazile. So kahle kahle ufuna ukumazisa ukuze akusize ukuthola ukudivorce noma ufuna kutholakala indaba zamalobolo? Hayi angifuna indaba zamalobolo kamanje sengifuna nje ukudivorce. Ufuna ukudivorce? Yebo. So ufuna ukuphuma kulo mshado? Ufuna ukuphuma kulo mshado. Uready ukutshela uma wakho ukuthi ke indodakazi yakhe ishadile? Niba ngaki kuma wakho? Sibathathu. Bathathu? Yebo. Uba wokuqala? Imini wokuqala. Wena wokuqala? Yebo. So umphuce ilungelo lokuba umama ngomshado? Shuthi into kanjalo. Kyo, wena kuma wakho ungaresponda kanjani usunengane izokutshela lento oyishoyo? Mhlambe kumina ngingadependa angazi. Awazi? Yebo. Yo, asimuze uma wakho usuzothini asimthinte simtshela ngalolu daba ukuthi indodakazi la yacabanga ukuthi usalinda amalobolo kuyona kayena kade ishadela nomuntu wangaphandle kodwa manje usefuna ukuphuma.
Ready ukukhuluma noma wakho? Yebo ngiready. Hello. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisala ka-Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakhuluma. Ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life ngihleli nendodakazi yakho le yokuqala. Uthi kunodaba afisa ukutshela lona ngisacela umlalele. Hayibo. Kwenze njani? Ake silalele-ke sizwe ukuthi uthini umntwana. Awumlalele. Yeah. Bambe kanje. Hello? Ya Ntombi, Unjani mama? ngiyaphila kunjani? Yaphila. Ukhonto Ya, ukutshela yona ma. uzongitshela ka-TV mpembu. Mama. Ka-TV? Hayibo, awukhulume ngizwe-ke Ntombi uthini? Mama ngifisa ukutshela sengishadile. Ukutshela sengishadile. Yini ukushada? Ukhuluma ngani? Ushadile yini ukushada kanti? Mama wenzeka iphutha. Iphutha mntanami uyise iglasi ife. Iphutha lelo ukushada ukwenze njani? Ukushada ave kunendoda phakathi. Kunabantu esingabazi uthini. Awukhulume ngane ngizwe uphume egusheni uthini? Mama kwakuyinto eyiphuthuma kakuphoqa ukuthi ngishade ngaleso sikhathi. Yima kwaphuthuma umshado. Ubani wayefa uma ungashadile wena? Ubani wayefa uma ungashadile? Mama ngangimthanda umfana manje kakuthiwa bayahamba nje lana eSouth Africa manje kakuphoqa ukuthi kube yinto yamanje. Wena uyisigodlo sabantu abahambayo eSouth Africa. Wena obagcinayo. Mama ngiyaxolisa umfana bengimthanda manje ngicela ukuthi Wengane. Ngizongisinisela onodoli bedwedwe emini bebathi. Mama ngicela ungenzela i-favor bandla. Ima ngefavor. Walotsholwaphi ingane ndini? Mama ngaze ngilotshole kwakuyinto eyiphuthuma ukuthi kumele sishade. Manje ngicela ukuthi wazinikela ebafaneni uhamba upheqa iy'nkopho uyinikele ebafaneni mahhala ngoba behambe eSouth Africa mayehambile kwakuzofa bani kona? kwakuyinto eyiphuthuma mama manje ngicela ukuthi ungenzele izinto kwalo mfana manje useyangihlukumeza sefuna yonke into kwenziwe ngendlela yakhe. Manje ngifuna ukuthi ungisize ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole ubulungiswa ngimdivorce. Baphi abangani bakho unabo ushada Ntombi? Njengoba sefanele mina ngenza izinto baphi ushada nabo babekhona ushada baphi? Babengekho ufakazi kwakuwomunye usisi engangizwana naye akasekho manje. Landa yena-ke usisi akasekho washonaphi? Angimazi uswashonaphi mama kodwa ngicela usizo lwakho ngoba wena umzali wami. Wakwazi ukumthola angithi wakwazi ukumthola usisi ekuqaleni ukuthi azofakaza ngoba mina ngangingafuneki ufuna lowo sisi ufuna mina manje thola lo wakushadisa angithi akushadisanga mina. Mama ngiyaxolisa ngicela usizo kwamanje ngixakekile. Ungaxakekile ushada wena. Wawungaxakekile ushada musungitshela mase uxakekile kwakufanele ungitshele kusamnandi. Landa usisi mina owakushadisa. Ungakaxakeki. Abuya azokukhipha engxakini. Kwafuneka mina manje. Mama noma ngazi ukuthi ngenze kanjani bengithi wena uzongisiza ngoba wena uma wami. Awazi ukuthi kwenzeke kanjani wathi uma uthatha indoda ongayazi ungafuni ihambe ezweni layo. Uthatha osisi ongabazi bayokushadisa wathi awazi wenza kanjani wathi kube yiphutha. Nina ingane nini sidlela insangu nina nisinisa amahleza nina. Kase kuyinto eyiphuthuma mama ngiyacela ungisiza kwamanje ngiyayidinga le divorce ngoba wengane musungitshela ngama divorce uphuthuma ukubamba amadoda wena ngoba kufanele angahambi bese unenkinga bese uphuthuma kumina ukuthi mina ngizosolva leyo nkinga. Wakwayizwaphi lento oyenzayo wena? Wakwayizwaphi? Insumansumane phela lengane neqobo. Mama ngiyaxolisa kwamanje ngidinga usizo ngicela ukuthi ungenzele lento engikucela yona kwamanje ukuthi sihambe siyothola ubulungiswa. Makuthi kanjani sihambe semaphoyiseni ukuze nami ngithole lento engiyifunayo ngoba lo muntu usefuna ngenze ngendlela yakhe yonke into sekumele kube ibe ngaye nje manje. Awuhambi ngani wedwa emaphoyiseni angithi wasathatha wedwa isinqumo sokuyoshada wedwa. Wahamba nami mase emaphoyiseni mawushada uwedwa. Mama ngiyaxolisa. Uxolisa ngoba naku usuxakeka angithi. Ukuba uxakekile ngaba uxolisa. Uxolisa ukuthi manje into yakho oyenzile iyakujikela. Usawuze esilimini manje angithi. Cha mama. Wathi cha, ngangingephi ushada mina.
Ngakhona ngangithanda ukukubiza inkinga ngangibona ukuthi ngeke uvumelane nesinqumo sami engisithatha ngaleso sikhathi ngoba kase yonke into yasimele iphuthume. Wabona ukuthi ngizovumelana naleli sokuthi siye emaphoyiseni yofuna amadivosi. Hayi bandla wena. Mama ngisazimele ngendlela kodwa ngiyakucela-ke noma uma uthola ithupha uyicabangisise kahle lento engikucela yona ukuthi ngashada ngaphandle kwemvumo yakho, azikho iy'nkomo zamalobolo, kodwa uma wami ekugcineni yonke into bekumele ukuthi ngikubikele. Wey'ngane niyasihlupha ngoba uma sinitshela anizwa, kodwa ekugcineni ukhiye ulele kumzali. Akube isifundo ozositshela nabanye nezakhe iy'ngane ozoyizala ukuthi ukhiye ukumzali. Umzali akusona isidwedwe sicabanga mosey'nkingeni. Ngizokulahlaphi-ke ngoba ngakunya phela ngakuletha emhlabeni. Kufanele ngiqoqe manje amanyala ami. Yebo mama ngiyabonga ngosizo ongenzele lona. Hayi suka. Hawu. Yeah. Bye-bye. Usuyajabula-ke manje ngoba ethi uzokusiza. Yebo ngijabulile kakhulu. Ngijabulile. Kodwa-ke wayengekho lo ushada. Wayengekho. Ubuhlungu omzwe usebona? Ngiyabuza ukuthi khona akusekho lulo kwamanje. Yeah. Like kufanele umtshele at least noma usaba umtshele kodwa ukuthi kunento enje. Akhokhe phela lo mlisi wangaphandle. Manje wena ukuthola mahhala nje. Wangithola mahhala khosi sami sobhala nje. I think 75 rand manje savese sami sobhala nje shashada. Akuthengela kodwa iring? Lutho azangithengela. Akuthengela ngaringi? Azangithengela kwakuyimi nje naye nje siyishadela noma Please tell me khona igift-ke akuthengela yona-ke ukubonga. Ama-gift ayekhona-ke. Ama-gift ayekhona. Cause wayeze ngengqondo ukuthi nje vele nje imali uzongipha nje vele. So abantu bakubo bona babekhona emshadweni? Wawungekho ngisho yedwa khona nje omunye usisi nje sayi-colleague sasisebenza naye. So uyabazi umndeni wakhe? Angikwazi. What if eshadile lapha eMalawi? Angazi ngoba ngazi. So from now on-ke ngicela bandla umlaleli uma wakho ukuthi uzothini. Ngizama ukuthi uyisolve lento uqale kahle impilo yakho. Yabo? Yebo. Yo, siyabonga-ke babukele emakhaya. Ushilo umama wathi uzoyisiza indodakazi yakhe ukuthi ikwazi ukuphuma kulo mshado lona. And then kubonakala ukuthi-ke niqhubela yiphi phambili. Kodwa next time uyokwazi ukuthi akushadwa ngaphandle komndeni. Umndeni umuntu ibona abantu bokuqala baziyo ukuthi-kena kuyashadwa. Siyabonga kakhulu su-Black Life. Please don't forget to share, like and subscribe. The Black Life TV.